fakumoya ngapha. Hayibo ithi uthando lungehlule kodwa indaba unabe namagqubu kanje nathi uzivusela amanxeba vaka ukuthi le ngoma lena ake ngiqale ngibingelele bese ngiyichaza. Ngibingelela abalaleli bokhozi FM, ngibingelela unyini Thokozani Malwane, uDJ Star Wangempela, uDJ Star Wangempela wasembozo endaweni yasembozo eShozini. Le ngoma lena uma ithando lungehlula akusho ukuthi usuhlulekile othandweni. Kusho ukuthi uyawina othandweni. Uthando liyakuwina. Oh, okay Skhoko. Hey Nkosi yami yazi. Mama sesishawe kunjani ama-notes nama-minutes. Okay kusho mama ukuthi luqeda amandla uthando ngaleyo ndlela. Uzwile mntondo. Uzwile. Awutholakala ngiphawu kuthiwa luqeda amandla uthando luyasinqoba mnganami. Luyasinqoba. Okay Skhoko yasho qhubeka. Ya, lisho njalo. Hayi usiphelile othandweni manami. Sorry. Ya, usho ukuthi liyawina, selingithathile, ngithathe uthando kakhulu. Ngiyachazela nje nozimadladla. Ya wena DJ makuthola kuphi nendawo nale ngoma yenu eMorocco. Le ngoma uyakhona ukudownloada kuzo zonke inkundla la ungakhona khona nje ukudownloada uyithola nje izitolo ngayidownloada. Mnandi kakhulu igama layo igama lesihloko sengoma uthando featuring uGatsheni lo ucula lengoma ethi singamabhinqa ocula uMaskandi. Akwamnandi kakhulu yazi ukuthini ke manje ongasenzela yona ukuthi wena usho ukuthi ama bookings einkundla zokuxhumana kuma phone numbers esiqoqa. Ama-bookings ungangithola nje ku-Facebook, Twitter, ku-Instagram, u-DJ Star Wangempela, naku-WhatsApp laphana inamba 07955660002, 07955660002. DJ Star Wangempela. DJ Star Wangempela kuKhozi FM sibonge kuwena ngaleso sikhathi silalelo ukhozi uzongena einkundleni zokuxhumana. Votela ingoma uthanda ukuthi ibuye next week. Tuma nawe.